Salimele SA Refresh acethula kushare uphinde ucomment wakhohlwa subscriber kulona leli page leli SA Refresh. Ngomsombuluko babukele be-SA Refresh lo esiphuma kuona kuye kwatrenda ivideo lapha kwinkundla zokuxhumana eveza igebengu zibamba imoto yemali. Kuqhumeke isibhamu ke la kwawo ngaphansi nongaphezulu phakathi kwegebengu kanye ke nabantu laba abasuke begade imali. Lokhu kwenzeke emgwaqweni uM25 kwaMasho Highway eDurban ngaphansi kweprovince yaKwaZulu-Natal. Ukwenzeka ke kwalesigameko babukeli be-SA Refresh be-SA Refresh kukhoze i-disorder emgwaqweni ngoba ke imoto ziphoqelwe ukuthi ke zime emgwaqweni. Abanye ke bebephuma emotweni bebaleka ngenxa yokubuka ubungozi beyigebengu ezidubulanayo kanye nama-security agade imali. Bathe abanye babahlaziyi uma ngabe bebuka lesigameko igebengu zishaye uclean job. Akupheleli ke lapho babukeli be-SA Refresh, kuthiwa ke lezi gebengu lezi ziphinde zazama ukubamba futhi enye imoto yemali endaweni engamentionwanga ngegama. Abasolwa laba bayigebengu kuthiwa baqhamuka le eGoli, kanti naseGoli bebenza wona lo msebenzi lo wokubamba imoto zemali. Isonto lingakapheli umkhwanazi uqhamuke nereport enhle kakhulu ethi ke labasolwa laba bobenzi bokubi bokubamba imoto zemali usebadubule bonke. Indawo abadubulele kuyona indawo yaseBonela ekhona futhi la KwaZulu-Natal. Kuthiwa amaphoyisa azamile ukuyivimba imoto, bona base bephendula ngokudubula emaphoyiseni. Kwase ke kuba ukuqhuma kwesibhamu phakathi kwabo namaphoyisa. Izigebengu lezi ebeyintshontsha imoto yemali zasala enkundleni. Nansi ke video encane mbukelo we-SA Refresh. Ake sithatheni ama-comment. uNontomanzini uthe kanti imali ayithuthwa ngani ngamabhanoyi indize phezulu, hhayi ukuthi ihambe emgwaqweni ngey'moto. Uqiniso uZulu yena wayesethi ke bazobanjwa laba, mission failed le. Ngiyacela ke mbukeli we-SA Refresh ukuthi ulike, ushare, uphinde ucomment wakhohlwa njalo subscribe kuyona i-channel yakho le i-SA Refresh.